Endaweni yaseMkhondo ePhola Park kuthuke umama wekhaya ngenkathi ewasha ezwa uswane lukhala ngaphakathi ekhaya epayipini. Lo mndeni uthuke wabiza omakhelwane kanye no-ward committee nabo abafike bazizwela ngokwabo uswane lukhala ngaphakathi epayipini. O-ward committee uchaze kanjena. Inkinga lana ekuseni ngabo-9 uyafika umakhelwane uzongibiza uzwa ingane yakhe edrinini esingazi ukuthi iflasheke nini. Ngiyacela bomama njengoba kusivale inyanga bomama singaziphathi kabi. Ziningi izinto zokupreventa ukuthi ungakhuleli condom ngabe yini. Saqela into engizwe namhlanje ngiphathe kabi kakhulu. Ngizamile ukufonela epolice station bathi ngifonele umasipala. Ingane beyikhala la manje asazi ukuthi noma ngoba umakhelwane ukhonkile la ngibizwa umakhelwane. La mina ngumama uSiphiwe wase-Ward 16 sizwile ingane ikhala sabiza abanye bayizwa manje seyithulile asazi noma seyishonile noma ihambile nedrain asazi. Siyaqela Nkosi yami kubomama ukuthi simane sibambisane ukuthi mhlambe sokhuleleke ngephutha ingane ayisilo iphutha isipho sika Jehova. Uma ingane seyivelile singabambisana sikuzama khona mhlambe ngempahla mhlambe ngobisi mhlambe ngani lento engizwe la ingilimaze kakhulu. Siyabonga baMkhondo News ukuthi senifikile mama Mhlophe. Ovela kumasipala umama uThomo naye ubese esechaza kabanzi ngabakwenzile uma bezwa lo mbiko. Ngiyabonga mama Simelane ukuthi nisukumele kuleli wadi lase-Ward 16 ngale issue ababhekene nayo e-Ward 16 yokuthi bakhala ukuthi kukhona ingane abayizwayo edrenini yethu. Sabizwa-ke nami ngizele emngcwabeni kaPapazi mengifika bathi buya sisi ngoba wena usebenza ngezamanzi. Ngaphuthuma ngoba phela vele into yami engaphakathi isegazini sisi. Ngagijima ngeza-ke mengifika nami vele bangitshengisa ukuthi naku la mengifika ingane ngithola seyithulile. Ngabona ukuthi okay athi ngifonele oplumber bethu babuye bangivulele iline ngapha ba-check ukuthi kwenzakalani maybe seyiblockile yini. Mabefike ba-check-a bathola ukuthi hayi iline iyaflowa e-right. Futhi ingane njengoba ithulile bantu basekhaya iyobhlokha phambili. Bese ngicela kini kakhulu umphakathi wase-Ward 16 noma bekuthiwa yiliphi iwadi ukuthi please bawukhulelwe musa ukulahla umphefumulo onganaqala cause lo mntwana akakuthumanga ukuthi hamba uyokwenza izinto ezi-wrong bese wena uyamlahla kabuhlungu kanje. It's either umnika bomakhelwane or umbegithini nomuntu or ezwele home lapho umntwana uzolithola usizo kakhulu. Ngiyagcugcuzela namanje ukuthi please ngiyangicela enye into engizwe ubuhlungu bekade sinomama Simelane eMsidami sinomama wethu umama Ndlovu asiyala njengabomama ukuthi ngabomama ake siyeke ukudependa kubantu besilisa sifunda ukuyimela. Please bantu abasha musani ukudependa kubantu besilisa ningasabi menihlukumeze khulumani raise your voice guys sukumani kakhulu nikhulume sokwazi ukuqhubeka emhlabeni kaJehova musani ukwenza izinto ezi-wrong. Nokhansela wendawo ku-Ward 16 uThembi Uqwabe naye ubiziwe wazifikela ngokwakhe ubese esechaza kanjena. Kuyathusa kakhulu ngendlela eshonele ngayo ukuthi umntwana bese kumntwana mhlambe okhulile makungukuthi mhlambe uphinde wendlula akusiyo ukuthi mhlambe umntwana otholakele manje makungukuthi mhlambe abanye bazokubazula ukukhala kwengane singazi-ke ukuthi izofike ablokhe kuphi lo mntwana. Kusho ukuthi la kuzobe kublokhe khona sekuyofanele ukuthi sigade ukuthi umntwana uyatholakala. Kuyisenze sibi kakhulu-ke lesi ekufanele ukuthi singomama inyanga yethu siyivale kabuhlungu kanje ngokuthi silahla abantwana. Kuyichilo impela. Ngiyabonga mama Simelane. Ezindabeni zephephandaba ezomphakathi nginguPopoji Mahlophe Simelane.